eda yonke. Uyangijwayela wena. Uyangijwayela wena. Okwazi ungilethela ngisho igaqa ukuthi zingigade mina. Uyangijwayela. Mama. Ngosuthi mama wasimba. Ngise ngihlama mina. Usuyangikhumbula manje ngihlama ngithi mina. Sandela. Umoya. Tshengisa wena. Unyaka wonke awazi nokuthi ingane sinamazinya awufo sekwazi ukudla ngisho inyama. Sandela ngiyabona. Uzobona wena. Ingane ethu babe ngcono nisuka kwayibona mina ngikaze ngiyibone okubhlungu phela. Imuphi umzamo owenzile njengoba uzongiletha lana bangibuka manje bangibuka. Thandeka. Ungalokho anuthi Thandeka. Umzamo. Ngithe muso uthi Thandeka. Yo. Baba wakho ufuna Baba wakho ufuna into engaka. Ngithe mina ngisho imbuzi ke yodwa baphunye umkhulu wakho okushela amafu. Umzamo phela. Umkhulu wakho akushela amafu oyenzani leyo mali leyo? La amagceke mina akamkhiza. Ngibabingelele abathandi nabalandeli abakhulu bomzansi podcast. Njengoba ke nonke nazi abaqala ukungena kuleli page umzondilo kaMsani lo isibongo. Ngicela ukubingelela bonke abantu iSouth Africa yonke ogogo omama omkhulu nabafowethu. Bafowethu la ngihleli nobhodi uThobani wakaKhumalo uMbulazi. Uyena kusibhalele la kumzansi podcast. Sisafuna ukuthi sizwe ukuthi ngabe usibhalele ngaluphi udaba. Ngizocela nje abingelele ababukeli nabathandi bomzansi podcast bese yazisha igama nesibongo bese sho udaba lakhe. Ngiyabonga. Bhodi. Njani bhodi? Hayi siyaphila bhodi. Sibonge bhodi. Mina yimi lo Thobani. Hayi nyosizwe bhodi khona bezozo baba. Yimi uThobani wakaKhumalo. Njengoba ngifike nyelele ngala ukuze ngizodinga usizo lokuthi ngikwazi ukusizakala kepha ngiyathemba ukuthi nabalaleli nababukeli bayakuzwa bayabona. Ngoba ngifinyelele ngala ukuze ngikwazi ukusondela ngakuwe baba. Kunodaba engisafuna ukuthi sidingide sobabili engibhekene nalo olungaphezulu kwamandla ami. La kunosisi sike sabambisana naye empilweni. Sagcina sesifinyelele ekuthenini kube khona ingane ngingakaze ngiyibone kepha abazali bafuna inhlawulo. Lona daba lolo lungilethela and nakhona empilweni angena umuntu engathi ngiyavuka wona bhuti mhlambe khona engikwenzayo kungifakela mhlambe uthi uBob ephaketheni. Kuyikona ukuthi naye lo usisi lo uThandeka lo wakamkhize uyena mawengane loyo nithandana. Yebo baba. Wathi manje kukanje abazali sebafinyelela ukuthi bagcine sebefika emagcikini akabani akaKhumalo beze ngaye usisi kodwa yena usisi naye nengane bengabonakali bezofuna yona lenhlawulo yokuba mina fanele ngihlawule ingane engakaze ngiyibone. Kodwa ngoba ngiphela ngiyindoda yomZulu. Bhuti ngicela sisiqale kahle isitori la mhlambe nababukeli khona la beduke khona. Bhuti inhloso yakho wena ubhalele umzansi podcast. Yebo bhuti. Ngoba uthi ucela sikusize ngoba kunomuntu obuthandana naye uma wengane yakho. Ebese nesikhathi nithandana. Nithe uma nithandana naloma wengane wasethola umntwana. Usho njalo ngithi. Uthe uma sethola umntwana kodwa umntwana awukazi umbone. Awukazi umbone ngehlo. Usenonyaka. Yebo usenawo unyaka. Usenonyaka. Kodwa uyavela kodwa kubandla ukuzama ukumondla ngithi. Ileso sigaba bengakaze ngafika kusona. Ubungakaze futhi vele uwondle. Ngoba nami sekwafika nje ukuthi ngizofunakala inhlawulo ingane yona ngiyazi ukuthi inawana. Angikaze ngafika kuleso sigaba sothi ngondle. Sutha ukwazi uthumele lutho khona. Lutho kodwa nje ingane ngona hayi eyakho. Inhlawulo iyadingakala ngoba futhi nakhona moyizwa inhlawulo inokuqina futhi ngempela ngoba naye nangu uma ufuna naye inkomo yakho ma. Nisabonana noma umntwana? Uzothanda ke nisabonana? Sabonana. Kodwa bengathanda ukuthi kube khona indlela ewukuba
naye angazi ngayibeka kanjani mhlawumbe ngendlela ungayizwa nawe but mengiyibeka nami ngiyayizwa ngizoyibeka bengathanda kube khona indlela ukuba bangabuki isimo sami ababheke ukuthi nami umuntu lo ngamlethe emhlabeni lo nawani ngambone into obuhlungu mele phela ehlawuliwe ngahlawula kanjani umuntu engakaze ngibone senawani kufanele ukuthi ngithenga mina ingulube esesakeni. Hey ngiyakuzwa bhuti kodwa la ngidideka khona mina bhuti wena uthi awukazi lapha kulo muzi wabantu uvele na kancane kube khona imali yokondla ingane ngisho ukuhlawula ngiyakuzwa ukuhlawula uthi awukazi awuhlawulanga ngiyavuma bafuna inhlawula ngithi wena ke mfowethu Mbulazi enganeni ekukhuleni kwayo ubuka ulivezele okuyisenti mhlambe bathi abakuvezeli ingane kodwa ukondla uyondla bekwenzeka kanjalo. Ingabe ngiqamba amanga bhuti omdala bengenze ngoba befanele ukuthi ngondla into mina engayiboni kodwa engiyitshelwayo fanele ukuthi phela mina ngondla into engale kwesicapha mina ngingala ngaphakathi. Ey waze kwanzima bhuti yazi manje ngingcono mhlawumbe ekhulunywa into ngisho kuthiwa mhlawumbe kuthiwa nayi ngoba bafika abazali bezofuna inhlawulo emagcekeni akho manje bekuzozwakala ukuthi bebefika abazali kube khona ukuthi bafika mhlawumbe nayo kibona abazali bami nami ngoba mina nginawo amandla ukuthi ngiyo ukuzokwazi ukondla ucela ukuyibona ingane angibone ukuthi ngondlani uze nami ngihambe nayo ini iprocess yayo elento lesimo engibhekene naso ngoba nami awengane sahlukana vele kungekho kungekho kunjani kumnandi vele kuyibona isimo sempilo ama-goals ayengafani empilweni nami ke isimo sami kodwa singibeka kanje akusho ukuthi nongavuki kulento kumlungu mhlawumbe kungekho ekutheni kodwa lokho engiba nakho amandla angafinyelela ukuthi ngondle into kodwa engiyibona ngamehlo enyama ngoba naye umzali wende uleli daba udlulisele kubazali ukuze kufike lento enhlawuli izigwala amagceke akho manje uyena oyibeke kubazali nabazali nabo kube kumele kube bakwazi ukuthi is either kuza yena nengane noma kuza beza bebonkana noma nabe befika emagcekeni akakhumalo bahlala nani nomndeni wakakhumalo manje umndeni wakakhumalo uyizwa kahle lento ukuthi iyona abayizwa ngondla kanjani into engakazi ngibone bangayifuna kanjani inhlawulo nala emagcekeni akho bengayazi leyo nto kodwa ukudlulisa nomyalezo kumama wengane ukuthi hayibo bengicela phela ungicelela abantu bakini bandla ngiyibone ingane ngifucela ukuyibona ngeso mhlambe bakuncisha ngokuthi mhlambe bathi ngekwazi ukubona ingane ngoba wena ukwazi ukukhipha ilutho la ekhaya bathini mawuthi uma ukhuluma naye umama ukuthi ucela ukuyibona ingane uthini ngabe ngiqamba amanga bhuti omdala bungakazi usho lutho kuyena ngabe ngiqamba naye mhlambe umuntu onjani ke nomama naye uvela vuke ngolaka manje ithi nayikhuluma le ndaba naye uhlangene noma bakhe nabantu bakuba bathi hambo vele ekhaya ukuze ukwazi ukubona ingane yena ukuthini leminyaka yo4 yena nje into engayi sonje uxhumana naye wena wagcina eminyakeni yo4 edlule yabo kule minyaka yo4 bhuti le minyaka yo4 kwamanje sekuzomvulo ukuthi vele nginengane engiphiki ngoba nasinibile nobudlelwane ngayithola nginquni naye embedeni ukuthi okunye nokunye wagcina sekuvela ukuthi senginengane naye bese kuyiwa kuyena ngokwakhe esayidini lakhe engamboni shosho uyafisa vele ukuthi ingane ifinyelele kumina abazali ngaphansi kwabo ngiyabazi umndeni wakamkhizo njani ngiyawazi bam overpower yena bama breadwinner ba control kakhulu and ubaba wakho na futhi yena umuntu oshayayo u5 and if mekuthi yena unawo lawo mandla ukuthi ingane ayilethe kumina ngiyibone ngondle into engiyibonayo into eyinkinga mawaphuma kula minyaka amkhizi kuyomele esho ukuthi angasabheke emuva iyona into emshayayo ngiyazi kodwa into engiyifisayo mina iyodwa into engiyifisayo bhuti omdala ngoba ngingala kuwe bhuti omdala sibambisene ngenkulumo ukuthi naye usisi lo sasabambisana naye kwezothando wasekhona nengane waphela naye umuntu mekiwa kwiqiniso onomoya onenhliziyo futhi encane naye uyathetha akathandi ukukhuluma kakhulu uyenza manje awonye futhi omdala hayi futhi lezwakala udaba lakho kodwa ke ngoba ngicabanga ukuthi usulithathile udaba lakho waliletha la kuMzansi podcast sizama ukuthi sikusize bhuti sizamile ukusebenza ukuthi sithole sazama ukumthola umntwana noma ngingabazanga kube lula njengoba dusho nje ukuthi hayi
umuntu onenhliziyo encane hayi nathi sifike sayibona inhliziyo encane impela kufikwa khona ngoba complainile impela amaphoyisa nobhuti laba sisebenza nabo bathi umuntu oyinkinga impela ukumthola. Kodwa-ke njengoba siya kuyena manje ebhuti, iyiphi inkulumo siyocela kuyena ukuthi besicela ukuthi ingane sicela ukuyibona ukuze sikwazi ukuqala sikhulume ukuthi khokhwa kanjani angithi ukuthi siyibone ngehlo. Ikona bhuti, ikona. Hayi ngizwa And kahle. bengingathanda ukuthi bhuti nakhona mase sefikile kube khona indlela yokuthi ukwazi ukuthi kube khona indlela yokuthi ngagcine mhlambe egcine senyusa Umoya mhlawumbe ngikhulume naye. ukwazi ukuthi ngoba mina ngizogcina ngingasakwazi ukuthi ngikhulume naye ngoba sosoba bathatha kule nkulumo ngicela nawe ungenelele. Hayi ngizongenelela Ngabonga. kodwa-ke nahlukana ningaxabene kakhulu kwezothando lenu-ke Hayi isimo sempilo mina sanga ukuze niqhelelane. naye umuntu wesimama unani nedingo. Hayi Manje ukuthi mhlawumbe ngingakwazi hayi ukuthi ukuzenza. kwaba uncanca mhlawumbe ungathi ngena la mhlawumbe bekubambe kuphosa lapha kuyonto kanjalo. Akuyonto kanjalo kodwa emoyeni mase sekhona izinto ezimjikile engekho right. Yebo bhuti. Njengakho nje lokuba nengane kodwa angikazi kodwa angakazi ngiyibone. Nakho kunye kwakho phela ngoba kuza abazali ningakwazi ukufinyelela. Ngoba ukwazile ukumthola. Umuntu omdala ake ngidedele umsondela. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa ukwazi ukuthi uyingene. Yebo. Hayi bathandi nabalandeli bomzansi podcast. Cabanga ukuthi nizwileke ubhuti udaba la bhuti la ukuthi lumi kanjani. Asithembe ukuthi bafowethu lizohamba ngendlela ngoba bathi ngathi uma umntwana usekhona la eminyango ngicela ningabaleki nje ngoba sesijoyinile ngicela ubhuti nje asithathele yena ngaphandle ningabaleki. Ngiphinde ngibingeleleke babukeli nabathandi bomzansi podcast. Njengoba kade sithembisile-ke bafowethu ukuthi soke sicele usisi la angene ngaphakathi uMamkhize usekhona. Ngizocela usisi abingelele abalandeli nabathandi bomzansi podcast. Into engangiphethe kahle nje la ukuthi usisi ungene eSmile kodwa uma sela useyahlina. Angazi ukuthi ngabe sisi kwenzani noma ububi bami mntakama. Cela ubingelele. Yazi ngihlula ngisho nakukhuluma kanti ngibizela lo mfana lo. Ngibizela lo mfana. Untshalile. Angisabingelele ngisho akubingelele. Ngibizelana la. Bathandi nabalandeli bomzansi podcast. Ngizocela bafowethu bhuti Bafa. ngicabanga ukuthi uyena usesilo besikhuluma ngaye ngithi Uyuthandeka Mkhize. uyithanda Mkhize. Ngizocela Thanda Mkhize ubhuti usicelile la ukuthi ucela simphelezele azokhuluma nawe. Asazi ukuthi abafuna ukukhuluma ngalo kodwa uzokwaqala nje alichaze la alusho udaba esengalo. Cela uchazele usisi nje kodwa ungichazela bhuti. Thandeka no. Unjani? Alright Thandeka. Yes. Usangibuza. Jabula nokubona nje uqala nje ukujabulela ukubona. Kukodwa ukujabulela ukubona. Kukodwa ukujabulela. Oh. Thandeka. Yeah. Kahle ngoba sigcine sesifinyelela kulo daba esilona. Njengendoda afanga ngabe nami ngale Englisha ngendlela yokuba ngicine sengiphelele emagcekeni akaMkhize. Khuluma ngani? Khuluma ngani? Simo simo lesibhekene naso sabazali bakhe bagcina sebefika ekhaya ngengane yethu le ekhona engakaze ngiyibone ekumele ihlawulwe emina. Ingakho usugcina usuhleli kulo daba ukuthi sidinga kade sisobabili sengisondeze nakhona ukuthi ugcine Ingane yethu angithi nonyaka. yebo. Ngicela ukuthi mina sonke lesikhathi awukazi ukhulume nami. Manje ubona ukuthi uzongihlaza mina phambi kwezwe lonke. Thandeka. Musu lokhani uthi Thandeka, musu uthi Thandeka, Thandeka wani? Thandeka. Mama Sim. Thandeka. Musu ngiyanisa. Thandeka. Ngiyanisa. Thandeka. Uyazi ukuthi baba wakho umuntu wesintu. Indoda egcina amasiko le. Yabo. And anginawo amandla nani anginawo Thande angikwazi. Waqala wathatha umntombi bami, wathatha umntombi bami wena. Wangimithisa. Awubatsheli ngani ukuthi wena khona imazamkhulu yakhe zaphuma? Angithi wawubuka umhlaba wonke wena, wawubukwa wena. Ekhaya bebefuna leyo mali leyo.
imbuzi iyodwa ke kuzogeza umuzi angithi wayidla wena imali eqeda yonke. Wena ngijwayela wena. Uyangijwayela wena. Okwazi ungilethela ngisho igaqa ukuthi zingigade mina. Uyangijwayela. Mama. Ngosuthi mama wasimba. Ngithi ngihlama mina. Usuyangikhumbula manje ngihlama ngithi mina. Sandela. Umoya. Tshengisa Manje wena. umoya. Unyaka wonke awazi nokuthi ingane sinamazinya ufose sekwazi ukudla ngisho inyama. Sandela umoya. Uzobona wena. Ingane ethu babe ngcono nisuka kwayibona mina ngikaze ngiyibone okubuhlungu Imuphi umzamo owenzile njengoba uzongiletha lana bangibuka manje bangibuka. Thandeka. Ungalokho uthi Thandeka. Umzamo. Ngithe muso uthi Thandeka. Yo. Baba wakho ufuna Baba wakho ufuna into engaka. Ngithe mina ngisho imbuzi ke yodwa baphunye umkhulu wakho kushela amafu. Umzamo phezulu. Umkhulu wakho akushela amafu oyenzani leyo mali leyo? La amagceke mina akamkhiza mfethu angiyengekho mina lapha ngifike nento ebambekayo. Ebambeka nembuzi bengajabula ngayo iyodwa. Ngafika kanjani nesilwane ngingakaze ngiyibone nami izibulo zami lezi. Hayi bo wena ufuna uqala uzibone. Seyifika nabazali bakho uyibona phela ukuthi angithi wena wafika umkhulu wakho kushela amafu aqedwa ngishiya kanjani? Wayiqeda imali ungibukanisa mina nabantu bangasekhaya mina ngithi wangibukanisa mina ngithi kuhlama vele mina. Wena ungalokho uthi Thandeka ngoba uzobona. Manje futhi wena ngenkathi uqeda kuthola ukuthi mama ngisakhuluma ngenkathi uqeda kuthola wena ukuthi unenzalo ozoyiletha emhlabeni and ubaba wayo vele wazi ukuthi imina ikuphi lokho okwahlula ukuthi ufinyelele na ukuthi ungitshela ubhuti ukuthi wena umkhulu wakho kushela amafu ziphi lezo mali ziphi wahobelwana emndenini wahobelwana emndenini ngithi gaqa leso sokuvimba angimina ngedwa emndenini wakakhumalo oyilento sibaningi emndenini kwahwabelwa ngeke ungibuyisele emuva sibheke ifethi into esiya phambili manje isimo sikanjena mfethu angibone nami angibone yona ingane ngiyibone ngisho ukuthi ngiyosayibonela kona lokho ukuthi ngihlazile wena uzongiletha kopha mzansi ini ungijwayela kabi wena mfethu imali wena mfethu wena ungayithenga ingulube esesakeni ubuza mina ngibuza wena ubuza mina kanjani mfethu uthi wena mhlawumbe ingane engakaze ngiyibone ngiyazi ngiyazi naso bese abusekho ma kodwa uzosindela sona lesigaqa lesesilaye eceleni kwami angabe sengikwenzenye into wena ngijwayela kabi yini mina nawe yahlukanisa yini awusakhumbula ngiphinde ngiyasho bhuti umkhulu wakho emshayane imali wayengangazi ukuthi lapho ngikhulelwe mina wayengangazi nokuthi ngiyini ngihlama noma ngiphepha lokushida wayengangazi ehamba namantombazana angasekhaya ngithi mina phela ungisengimithisile useqedile ngami ngosihlama phela mina ngithi uyaphinda futhi manje uzongiletha uke wazama ukuthi sesikhuluma na ubhuti akaze mina la sesahlukana nje wena wangitshela ukuthi wena vele ukuthi umiziswe yimina ngikathi ngiphunyelwe imali zamkhulu ngizidla ngipapho ngakutshela angikutshelanga ngani efethu angikutshelanga ngani wazani nini ukuthi ukhulele angikutshelanga ngani isho ayikho lento eshomo ma wena lento uyisho manje ngoba manje uzofaka nani nemali zamakhehla nemali za khipha imali asistike la mfethu ngoba abazali bakho sebafika emagcekeni akho manje mina ngafihlelwa ukuthi ngikwazi ukuthi ngifinyelele kwena ngibone izibulo zami lezi esezinonyaka ngenxa yokuthi amandla anginawo kuthiwa ungakhiphi lutho nje awunawo nje amandla ungahlula imbuzi umkhulu wakhe kushiyelele amafi ngakho nje ohlamu nje tshele mina ingakho udotshika nje ngezulungelwe lutho leyami ngezuyinukeke tshele mina ukayiphatha imali ukayiphatha umkhulu wakhe umshiyelele bhuti imali bangaka kanti emagcekeni hayi noma ngabe kuthiwa umuntu wayineshesheshe yami ngizophuma imbuzi lapha angithi wena wakhe ethi upapuru namantombazana ngasekhaya unganginyanyisi mina nawe sasingasathandani phela angikweleti lokho kodwa ingane
kodwa ingane kuyomele Manje ngibone ungilethani? before mfethu kuyiwa ekuthenini Ungilethelani? mfethu lento Hayi ungazongihlanyela wena. Sandeka Uzosindela lesibhaqabhaqa eceleni kwami. Ba wena ungalokho uthi Thandeka. bo lento le Ingathi Thandeka. ingaya ku-solution engalula kamnandi ekuthenini ma Ekanjani? nayi solution engalula Ithini? engalula uyeke mfethu Ethini? sikhiphe abazali ukuthi bayeke ukuthatha inqumo kuwena Ngangike ngiphunyelwe imazi mkhulu wakho ngithi angibuyele emuva ngiyaxolisa ukuthi mfethu okay lokho kusho ukuthi angiphiki vele wangitshela ukuthi vele ingane yami yazi ngikutshela ukuthi abophansi lesihlanzeni ngezuyinuke mina eyami ngezuyinuke mina le yami uzongibukanisa nabantu izwe lonke lithini ungazingani qala kumina ubona ukuthi njengoba ungetha la yikho khona isixazululo sophuma akukho sixazululo kodwa ingane yamdinga ubaba nomama oh mama nomama utshwala kabi wena ngicabanga ukuthi uyamuzwa usisi la uyakhala ngokuthi uthi wena uthi wena ingane awukwazi ukuyibona but imuphi na imizamo kodwa ubusuke wayenza kuyena usisi ekhombisa ukuthi hawu naku bengivimbela ukuthi ingane ngayiboni kodwa sengenza ukuthi ikuphi osukwenzile kusisi ukuze ukhale ngokuthi ingane awuyiboni ngiqamba manga Thandeka Thandeka angikwazanga ukuthi ngifinyelele emagcekeni akini iqiniso lani laba bakho ngoba nindoda yosiko and izinto babedingani ukuthi ngigezeni umuzi wabo ngikwazi nokuthi ngikhokheni inkomo yama ngoba ngakufica uyintombi ekuficeni kwami uyintombi kwenzeka gcina sekuba khona umphefumulo ophilayo and lo mphefumulo ophilayo kufanele ngingenzeni ngibe indoda ngikumele lokho kwizimo esengemumva ezenzeka nginakho okwakuyirandi kwaphela ungapheli kuyahlola kodwa kwisimo sengikusona ngokwase ngazi nomphefumulo and lo mphefumulo okubuhlungu ukuthi ngangikubona kodwa indlela engakwazi nami ukuthi simithane ngayo afoyi ngoba phela nalezi zinto ezifuna abazali bakho angisebenzi kodwa ngoba ingane yami Thandeka le engale emagcikeni kaMkhize ngicela ukuqeda mama singekudede emagcikeni kaMkhize and ngoba kwingane yami okubuhlungu uzokungizwela akubizelanga ukuthi ngizokukhalisa lama ngikubizele into engidlayo manje okay ke masuyitholileke leyo ngane usuyibonile njengoba uthi nje awunalutho kuyimanje uzoyenzelani usuyibonile uzoyenzelani usho lokhulu uzoyenze hayibo asingayisi kude lento Hayibo. asifike nanje nento esizokwazi usibambisane ungabheki isimo ngisona mabheka isimo efanele lidlule kusona mfethu indlela engakwazi ngibe nayo ngoba negama lakho mengilibiza ilona elibelivusa umsini ngiyazi ubudlelwano sisenabo kodwa into eyenza ukuthi mina nawe sitholane ile gazi esethi empilweni leli vele ngakuzange wena bhuti ubufisa ke useSithandeka akwenzeleni ikuphi ofisa kwenze kuwena engifisayo mina Thandeka mfethu ngiqambele manga mamkhize amacwaba engikufisayo mfethu ukuba mina uvumele mfethu inhliziyo yakho ukuthi ikwazi ukuthi ikhulume nabazali bakho usho ukuthi ubaba kaSibanibani ulo ukhumalo ulo uThobani kafisa ukuthi umndeni wakhe nowakho ukhulume ungabheki isimo somfana lwaletha lo mphefumulo osunawo babhekeni isimo sokuthi yazini umndeni wethu ihlangene ngayo lengane anginalutho ngicela uqeda anginalutho kodwa mekuhlangene imindeni yethu khona okungenzeka qiniso lokuthi ngoba lo mphefumulo siname silokho esilwa kanje wona kodwa manje ufuna ukuthi ekugcineni ubazi abazali bakho wena ucathisa angithandi ukuthi inganyami ikwazi ngiyazi uyathanda ma ucathisa angithandi ngiyazi ukuthi uyathanda awumeke okay ngizothi manje ngiyasuka la ukhuluma nomani ubaba uthena uthe ucela uyibona ingane bakuvumele uzoyenzelani ke emva lapho njengoba usho ukuthi nje awunalutho uzoyenzelani yabo ngoba mfethu abazali bakho sebefuna inhlawulo ngicela ungilinde ngiqase sebefuna inhlawulo lokho akusekho ezandleni zami sekusezandleni zalabantu nami abangilise emhlabeni abadala lokho ukuthenini kufanele ukwazi ukuthi bekhulumisane and then lokho kuzodingakala nami ngumuntu nami nginabo abantu abaphilayo abangilise emhlabeni bangakwazi ukuthi bakwazi ukuthi amaphutha ami bangisize kona kodwa ngisitiki khona
njengendoda nami ngikwazi ukubona izibulo zami ukuze ngikwazi ukuthi bese kulunge izinto zami nami mfethu. Wahluleka ekuqaleni. Singabuyeli. Umkhulu wakho ekushiyela imali. Ngiyacela. Ukushiyela wazidla zonke. Manje Wena, usuyocela yini kubantu edingayo? abadala, uyocela kubantu Edingayo abadala, empilweni? mase uzongifuqa ngoba senifuna ukubona ingane Ngikhulisile yami. ingane sinonyaka. Yini lo Hayi, idingayo? bawungangifuqi ngalokho uthi Asingabuyeli emuva. Yini oyidingayo empilweni ngoba usuyikhulisile ingane nayo manje sinonyaka. Enegama wena waliqamba uwedwa. Ingane iqanja abantu ababili. Kodwa wena wayiqamba. Yini wena oyidingayo empilweni ukuze gcine sengikwazi ukuthi ngibe nobudlelwane nami, ngikwazi ukungena emagcekeni akakhumalo ngoba inamba ngayifuni inamba kubangani bakho. Ngendlela kwakunzima ngangayidingi inamba yakho, ngangayithola kubona abangincitha ngathi mhlambe wakhanda itulo yini lokuthi ngakwazi ukufinyelela kuwena. Kodwa into ezokwazi ukuthi ngitakule la. Abazali bami abanani. Kodwa ngawumuntu nami kuthiwa abahlangane abantu abadala. Thina nawe ngoba sinesikwazi kuhlazo babili kanje. So yogcina kungabi khona umuntu ozophetha ngento Tshela erayi. Kodwa lo abakini mphefumulo ukuthi abadala. abayekhaya. Nami Okwembuzi nje. nami ngiyabonga ukuthi ukubulwele Abonje lokho ukuthi abazali. kwenkomo yama sobe sekubona okwembuzi ke nje ukuthi Geza umuzi. uthi nje phela na ukuthi abuyihlazo lelwalenza ukuthi ufihle phela. And futhi nakho Ucabanga ukuthi abazali ngeke babe nankinga makuvema bevele. Ngeke babe nankinga ngoba nabafuna ukuthi umzukulu wabo Ahambe ngento eqondile. yebo umndeni nje wakababa wakhe Kusuthi nje sisi ukuyilungisa lenkinga wena ungakwazi ukufika ekhaya ufike uchaza ukuthi ubaba kaBoy noMukela. Ubaba kaBoy usecabanga ukuza la. Ngicela nimlindele mano baba ngosuku lokuthi uzogeza umuzi ungakwazi ukwenza lokho. ngakhuluma nomani ubaba ngoba phela ingane yami ngifuna imazi ubaba wayo ngaze kuthiwa yena ngimazi ubaba musumbuka musumbuka why mfethu uma ngicela ilento le inamba yakho kubangani bakho ngoba ngiyawazi wangithengela ni phone mfethu uzongithengela Asiphoda siyeke le yamafoni nokuthatha inamba kodwa uyamuza usisi kakushoyo. ngiyakuzwa Uthini usisi? Uthi angafika ashe ekhaya ukuthi wena naku ukuthi ucela ukuzokhokha ekhaya ugeza umuzi angafika ashe usuku. Wena ke ungakwazi ukwenza lokho ukuthi uyikanambisele kwenikambisa kwasisi niyogeza umuzi ukuze ukwazi ukubona ingane. lokho kukodwa nje sekukhulu usedlala indima enkulu sengikhululile emoyeni ungikhululile ungitakulile ikona engakusho nje and ngiyabonga nokuthi akwazi ukuthi aphume emagcekeni akaMkhize ukube bafo angizanga khona la bengeke ngikwazi yize ngithathe istep estrong ukuthi ngaqala emagcekeni akaMkhize ngilwele kona ngihlazile Ngahlaza ukuthi ekuqaleni ngihlazile uphinde uyangihlaza futhi namanje ungezokwazi ukukhuluma nami ma sengigwema ukuthi singabuyeli emuva ngiyaxolisa Sizame kakhulu ushilo mama. Ngiyaxolisa. Sobe sizame kakhulu uyaxolisa kakhulu njengoba esho. ngiyenze njengoba ngenzela ingane yami anginendaba nawe mina ngiyazi ngiyazi kodwa ngiyathanda ukuthi one day mhlanje wenhliziyo isipholile mesikhuluma mfethu ekhona uBoy umphethe ngoba mhlase ngifike emagcekeni ukuthi leyo nto uyohamba ngendlela right singanyusi kube ngahlambe siyaxaba ukuze lengane mfethu ngishikhule iyazi ukuthi abazali abasenalo uzothatha isikhathi ke phela sokuthi ngixolele yona ngithi ngiyasho ukuthi ngenzela ingane yami Kodwa uma ngabe mhlambe letha okubhangqile okunesici angakwenza lokho mhlambe kuneyinkomo sale selethe sebhanqa thatha konke. Ungajabula mama masuhleka. yebo ngiyajabula Awuzwe nje awuzwe ukuthi awuzwe nje. Awuzwe nje. Ngiyadlala. Hayi. Siswami ngaze ngajabula kakhulu indlela osiphathe ngayo soMzansi podcast. sibonga wena mfethu thina Hayi ngiyathembisa futhi kodwa lento esikhuluma mhlawumbe into engekhamba isikhathi eside angithi ngibona ukuthi into enomthetho into zakho ziyashesha kakhulu mhlawumbe into engeke ithathe umthetho sinamnika kwasuku ka date namhlanje mangekho inkinga bafo usungitakulile mfethu usungitakulile bafo bhodi wena ungene kulama gates mina bengihlula kodwa Mbulazi. la magceke ke noba bengithiwa bengabonakali bengenza iminyakazo Mbulazi. bengikwenza umnyakazo bengibehind the scene mfethu. kodwa ukuvela kwami mfethu la kuwe yize naye engakwazanga ngiqala khona emagcekeni ngoba phela vehle lisho njalo kodwa usungitakulile mfethu Okay. sungitakulile mfethu Bhodi umbuzo. ngiyabonga manga ukuthi Usuku mhlawumbe singamupha khona namhlanje asuke mhlawumbe afike ekhaya asho ukuthi hayi ubaba kaBoy uthena Nkosi yami sekuhlukene nokuhlupheka ngosuku lokuthi ucela ukuzovela la zokhokhela ingane.
singamuphi usuku? Simuphe after i-Valentine. Emva kwa-14 nje sobe sesibheke u-15 16 lapho-ke mfethu ngizoqhamuka. Kulowa nyaka siyakuwona. Hawu mfethu. Ngibonga isikuseduze. Ngingenani kodwa umndeni wami mfethu ngijabulisa. Hawu mfethu. And lokho kuzokwenzeka mfethu. Ukusiza bonga mina. Usamuhle njengoba umuhle. Akancoma sisa. Hayi. Asibonge ma. Siyabonga baba. Ma wengane nobaba wengane akungeni umuntu. Sisi wami soMzansi podcast ngiyazi kona bo ngalindela mhlawumbe ukwazi ubizwe yithina ke kodwa mhlawumbe ukufinyelela kwakho la kule ndawo uyenzeni inhliziyo yakho ngathini uyikhulumela kufika kuMzansi podcast. Okunye lokade ngaphansi enhlizweni yami wehlile. Ngiyabonga Nkosi yami. Futhi ngithembe ukuthi nengane yami lento ethi uzoyenzela yona uzoyenzela. Uzobe ungasenzeli mina uzobe usenzela ingane yethu. Ngibonge kakhulu. Hayi lokho kungijabulisa. Siyabonga siyabonga. Ngijabulisa emoyeni lokho kusho. Ukube kuya ngami ke manje kuya ngosiko ngoba lokho esengishilo ukuthi ngizokwenza. Kube kuya ngami ngabe ngithi ngicela ungisendele itho manje ngeke kwenze fanele ngiqale ngigqibe la. Hayi kulungile hayi kuzolunga. Senizothintana necingo nocingo uzoyithatha inamba yasisi. Ngingakithi sanginike ubhuti inamba yakho sisi. Yebo. Ngiyabonga. Bhuti soMzansi podcast ungathini ke nje wena ukuyibongela ke ngiphethe ukuthi hayi lolu daba lwakho mhlambe luhambe kanjani ngokwakho kwenzekile bokufisa noma kwenzekanga? Ngabe ngiyindoda engenawo udanke mengathi angubonga uMzansi broadcast. Ngabe ngiyindoda engenawo udanke. Izandla idlule ekhanda. Ivule lo mnyango mina lo bengizama ukuvula. Shintsha amalokhe kodwa yona ifike nje nokuyoqondile. Akwazi ukungenisa ukuthi ngikwazi ukufinyelela ngalo. Ngibonga nje lokho nababukeli nabo ababukelile nabalalele bawukusizakala mebesondela. Wanambe kunzima kodwa sekunje ibona abafowethu noMzansi podcast. Ngiyabonga bhuti omdala. Hayi siyabonga. Bantwana. Bathandi nabalandeli abakhulu boMzansi podcast. Bafowethu ngicabanga ukuthi ngithokozele udaba lasisi nobhuti lana sesifike emaphetheleni lalo akukho ke engakusho ngiyasemasaneni bafowethu ngiyacela ukudlulisa lokuthi ngohlezi ngibonga abafowethu enikwenzayo kuyintokozo kakhulu ukusupporta abafowethu umsebenzi siwenzayo kuhlezi ngijabule kakhulu ngiyabonga kakhulu bafowethu ngokukhuphuka kwawo ningibongele kakhulu yasemasaneni bafowethu isathi shelele the crowd Chovicho.